lento yayi-threat kumaGibithe nakuFaro. Amen. Yaqhubeka lento bazalwana kuthiwa kwasuka ke umLevi, indoda yomLevi yaqana owesifazane. Le ndoda igama layo kwakuthiwa uAmram. Niyezwa bazalwana obani? Yabona owesifazane, igama lalo wesifazane lingashongo lapha kwakuJacobet. Asisho sonke Jacobet. Wayeseke lo wesifazane wakhulelwa wateta. uAmram ubaba kaMoses, uJacobet uma wakhe. Thema isitholakele ingane wayithatha umama wayifihla. Amen. Emveni kwesinyanga eziyintathu ngoba ingane yayenze njani? Ayifuneki ingane phela enjani? Yakhula ingane. Underline leyo ndawo i-highlight uma kuyiBhayibheli kwelakho ukuthi ingane yakhula. Thema ikhula ingane kwabonakala ukuthi noma ayisenakufihleka. Wayeseseluka ubhasikiti kuthiwa ibhungu. Makuthiwa ibhungu akushiwo umfana libhungu lomfana, kushiwo umhlanga. Wakha umhlanga wawusika kahle, wasewuluka kahle, wawuluka kahle. Angithi ke niyazi ukuthi umhlanga kawucwile emanzini. Alright. Thema iqeda ukuyenza lento wayesethatha ibithume negoldani. Mawuya kwa build it noma kwa cash build uyofuna ibithume. Ibithume ilento le okuyakuthi makufake ukhethe bese kuthathiwa istampu esimnyama ihambe nesakana elincane lakho elimnyama na mase ushayile isipikilo okhetheni ufuku ubeke lesi stampu esimnyama bese sewuthatha istampu lesayo usipika. Sinede singoma bese siba njengethambo noma njengensimbi bese ukhethe lungangenisi manzi. Lo mama uJacobet wathatha that bitumen ikhona lonto ihlaleke ekopini eliyibhalo ngokupende ngokuhlaza lokuhlophe kuthiwa ibitumen. Ikoltayi vele niyayazi nakho kuyona ikoltayi. Wayitwaphuna lento lo mama wahuqa lo bhasikiti ngaphakathi. Ngiyayizwa lonto? Waphinda wayitwaphuna lento lo mama wahuqa lo bhasikiti ngaphandle. Uma sikhuluma ngebitumen noma ikoltayi anilento i-watertight. Amen. Amanzi kayiwavumela ngene. Kanti uma bekuzoba umhlanga kuphela noma entanda yabona uzondana kodwa amanzi azomfifa. So ukuze angamfifi amanzi kube nomsokama ngoba kufuneka lengane yomfana. Amen. Enamandla kufika isikhathi sokubona amandla ngoba inani lengane inamandla. Wathatha lo basket womhlanga osunjengetshe kodwa elingacwili. Wayesethatha umntwana aniphathe bomama izinto zokusebenza ngazo la. Omama sebabona besimanje tu izinto engiyifuna ambola leli just la. Alright, ala sibuke kahle le nto engizokwenza ngoba ngifuna ukuthi mangihamba la esithawini ngabe ngishumayelile ngisho namadimoni akhona ayiswi inhlupheko ukuthi khona umuntu ake wafika wasihlukumeza sathutha sahamba endaweni yethu. Alright, nansi ingane ngiyasho nangu umuntu. Amen. Amen. Angolesi kwamasa nasi lesi ayilesi sibongo sinegazi ningalisi
naku basket bazalwane. Ngiyabona basket. Kuyabonakala. Ngifuna niyibone le ngenza. Naku basket. Nangu umntwana. Uhlezi phakathi. La umfula lokuthiwa iNile River. River Nile. So umntwana uhlezi la. Ubasket lo wenza kanjani? Awushoni phansi. So ayinakuminsika. And amanzi akakwazi ukumfifanya nyatheke. Ngoba kufakwe iwater tight. Amen. Amen. So umntwana noma ehlezi amanzini usafe as ever. Akanakuthintwa. Seswana basana. Ngesikhathi untata ubasket wenza nje nomntwana emanzini. Seqhubuka entombasaneni idaughter noma nje. A princess. Kafana. I can have them all there so much. Amen. Amen. Ngesikhathi fika igeza. Praise the Lord. Amen. Yabonga baba. Sanibona kahle. Ngesikhathi fika ihambe yogeza iphuma namantombazana ayo. Mighty ithi ihamba. Kukhona into engayazi yona. Eyenza ukuthi ikhanda layo lijike liqalaze ngalabo khona okuntandayo. Amen. Ayisijiyeli. Kodwa khona into eyenza ikhanda lithi ngani belihamba iyela lapha kulesa ndawo lesimo. Kodwa kuthi akayiphenduke. It's my turn kusibona nakho kuntanta. Mighty yakubuka isithumela amantombazana ayo hamba. Amen. Ivule phakathi. Praise the Lord. Amen. How ingane yomfana. And le ngane izalwa ngesikhathi sokubulawa kweingane ngenxa yomthetho wezwe. Imfihlo le ngane ithwele basana. Njengoba ngibona le ngane ihamba nje ithwele. Ithwele mandate. Amen. So that mandate yenza kube khona into esamlinga esenzayo. Izokwenza into. Izalwa ngesikhathi esiphikayo. Amen. Ngoba izokwenza into futhi ephikayo. All right. How ingane ayithathe usisi walengane kwakuMiriam. Amen. Wayekudala ngasedla eqashile to see ukuthi uyokwenzelani kuyakani uyang brother wakhe. Ngesikhathi indodakazi kaFaro ibona usegijima inaqala usisi lengane ithwele mandate khona umhlolo ezogila la eGibhithe. Amen. Uthi ngikufunela umzanyana khona icebo niyayazi lento kuthiwa ibandla lalikhona emaphakathi lalimisile ibandla likaJesu ngokwecebo laphakathi. Akaqali namhlanje ngoba sekubona lalivele likhona lakabona emaphakathi lalisesiswini esiyinqondo kaNkulunkulu ibandla. So ngesikhathi ethi yamfuna umzanyana hamba umfunele yena uyasuka usisi uyolala umama. Amen. Ufika utshela umama wema sa esenoma afika ithathe ngani ayithathe ngoba umgibhithe ustupid. Ngoba commanded. Yeah. So funeka abe stupid nenqondo yakhe ibe dumb ukuze abeZulu bahambe ngaphezulu.
happy. Amen. Some are stupid. Ngoba ngafusile ama happy. Amen. Hallelujah. Amen. Ayithatha ingane. Ahambe naye lo mama. Lo mama uJacob wahamba nomntana. Indodakazi ayazi. Niyazi niyakhumbula basasichaza igama lithi Satan. Igama lithi Satan. Malichazwa kwedliwa na. Uthi masofika ngasekugcineni. Incasiso yakho ithi I don't know. Usathana ukungazi. Akazi. Undodakazi kaFaro. Ukuthi le ngane ihlala eGibhithe. Kodwa izomfela ubisi makubo. So, doctrine, imfundiso, impilo yale ngane izothinga liseGibhithe. Ayizongena ubisi laseGibhithe. Ngoba ithwele mandate. Praise the Lord. Amen. Sesizwana bazalwane. Amen. So kufuneka nangengozi othwele mandate yasekhaya. Amen. Acela ubisi laseGibhithe. Kufuneka acela ubisi loma Hebrew. Ukuze uqobo kubuHebrew. Athi mayibuka umGibhithe ambuke ngehlo lomHebrew umGibhithe. Angaboni ubrother and sister. Yeah. Amen. Wanela. Praise the Lord. Amen. Wakhula. Ake sibuye ke basa siyahamba. Usathane namademoni ingane zakhe. Amen. Unenkinga ngamakholwa athola amandla. Amen. Lawa makholwa angenamsebenzi wanto. Angabahede bamasonto. Usathana kanankinga. Yeah. Threat amakholwa webazalwane angina mahloni ngevangeli ngokuba Ngamandla. lingamandla kabani kaNkulunkulu. Usathane bazalwane inkinga yakhe amakholwa agcwele amandla. Amen. Lawa makholwa angenamandla elifanayo likhona lingekho. Usathana angenankinga nawo akwehle akwenzekile. Amen. Sesizwana bazalwane. Amen. Alright. And Satan does not keep quiet. Wenza izinto ukuqeda abazalwane. Amen. Ungena kohulumeni kushaya imithetho ephikisa ivangeli labazalwane. Ukuba kuphela amandla abazalwane. Praise the Lord. Amen. Ngikhuluma nani nje umthetho is about to be completed. Ovumela ongqingile uba babe ongqingile bakhululeke esona. Amakholwa aqedwa amandla. Umbuso khona. Amen. Amen. Yabona lo mthetho othi ovumela ukwakhiwa kwama-bottle store eduzane nenkolo. I want to tell you something. Lowo mthetho kunenhlangano yesomabhizinisi okuthiwa Illuminati. Niyayazi Illuminati? Amen. I'm telling you. Amen. Amen. Kufuneka khona okuthiwa i-devil worshipper okhona uSathane. Bese bakhona okuthiwa i-satanist. Sesizwa? Amen. Bese bakhona okuthiwa i-free mason. Amen. Bese bakhona okuthiwa Illuminati. Isebenzi nezinkonzo zikaSathane kuma levels angafani. Amen. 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 Ngicela ukuthi ninginike isikhathi esincane bazana mhlawumbe. Ningi noma 5 minutes nje after nine. Bazana please ngiyacela. Ukuze niphume nithole kahle lento. Amen.
engiyinike sona ngicela ukuthi ngitshene yona.